Ngathi angithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhola umlilo ngamahlamvu abanye bokucima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona umfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Umshana wakofuze fulele umashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhona kanti ke mininzi sizwazibiza ngonduna kaNdaba Ntombi yamncumela sizwaziyamkhomba silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kofifi sasivuthulula ngoba sigcela amabethe ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadina kancane esontweni ugqamgqama umsathe enkankane lakhala lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba bathi ugqebheza kwentombi kuyacasulwa ngoba kulika ngisho amakholo ukukhula kwengane uguga kwakhe unini umjabulelo kumamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka ukuthi faca bathi umuntu wentombi ezithi zingawuboka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni xega isimilo maqede ezikhohla amasokazi. Ngiyakhuleka ngiyakwemukela futhi uma ukuthi umusha kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Impunga Yesintu ke bafowethu iyacela ukuthi nizitholele incwadi eziqukethe ulwazi lwesintu nolwazi oluyimfundiso ezakhayo. Zokhumbula ukuthi ulwazi bafowethu ayikho into enamandla ukudlula ulwazi. Ulwazi luyinto ebalekile kakhulu ngoba uma uwumuntu unolwazi kulula kakhulu ukuthi ubone umuntu mesefuna ukukulahla ngesizathu sokuthi unolwazi. Phinda futhi usivakashele lapha emahhovisi ethu lapha eMphelandaba wempunga yesintu sizohlala phansi sicubungule asihlole Mphelandaba. Yini yenza ukuthi impunga yesintu ingahloli? Impunga yesintu ayikwazi ukuhlola ngoba impunga yesintu ayiyona inyanga, ayiyena umthandazi, ayisona isangoma, ayisona isanusi, kodwa iyimpunga yesintu. Emphelandaba mawuze khona awuzile ukuzohlola kodwa uzoxoxa nempunga yesintu. Akikubekeke lokho. Mawuxoxa nempunga yesintu. Impunga yesintu bafowethu isebenza ngabantu abadala, angikusho lokho. Ebantwini bebonke abasebenza ngabantu abadala sabantu asifani. Indlela esisebenza ngayo asifani. Bakhona abahlolayo njalo njalo. Impunga yesintu ayihloli. Kodwa nake ngizokusho ngingakuhlonizi ngoba vele kuyinto ekhona. Impunga yesintu uma ukhuluma nayo kunento ecashile, ejulile eyenzakalayo engeke ngikwazi kodwa ukuthi ngiyibeke la. Ngoba manje baningi abantu uthola ukuthi bayabona la abanye bangagcina sebenza izinto ezithile. Kulungile kangikho lapho. Ebengifisa ukukucacisa kakhulu ukuthi uma ufika eMphelandaba wempunga yesintu awuzili ukuzohlola. Okokuqala lokho asihloli. Yini eyenza ukuthi singahloli? Asikwazi ukuhlola, asikwazi inhlobo nje. Kodwa into esikwazi ukuyenza ukuxoxa. Ayikuxoxa ke sizokuxoxela, sizokuchushisa ke lapho. Nakuke la ngikhona bafowethu nodadewethu. Namuhla ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzokhuluma ngesihloko esibalekile kuona wonke umuntu. Ngifisa ukuchaza namuhla ngiyimpunga yesintu. Ngafika la ngachaza ngeKhabomame okanye kuboka malume. Wonke umuntu kwamcacela ukuthi makuthiwa eKhaboma wakho kukuphi umuntu aqonde. Saze senze umfanekiso ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ugogo wakho akacacanga. Lapho sekufanele ukuthi simthathe simhlehlisele emuva kubo. Bese sithatha uma wakho naye simhlehlisele emuva. Nawe bese sikuhlehlisele emuva. Ekhaboma wakho kugcine manje sekoba iboka gogo wakho. Namuhla ke la ngikhona ngiyimpunga yesintu ngifisa ukuzochazela abantu nesizwe sonke nomhlaba wonke ngengane yakuboka malume. Ukuthi kusho ukuthini makuthiwa wena uyingane yakuboka malume? Abantu abaningi banolwazi lokuthi uma kuthiwa ingane iyingane yakomalume bayo kusho ukuthi ingoba leyo ngane izalelwe komalume bayo. Ngifuna ukuthi ungilalele kahle, ungizwe, ungizwisise. Sizokhuluma ngengane yakuboka malume bayo noma sizokhuluma ngengane yakuboka nina wayo.
ingane kuze ibe ngeya kubo kanina wayo noma yabo kamalume wayo kuyahluka kakhulu. Yingakho namuhla ngiyimpunga yesintu ngikhethile ukuthi angize ngizochazela isizwe. Ngenze lokhu ukuthi umuntu nomuntu ozothi umehamba efuna ukulungisa izinto zakhe kuthi bese kuthiwa wena uyingane yakuboka malume bakho, uyingane yasekhaboma wakho bese angadideki. Uzokhumbula ukuthi khona umuntu othola ukuthi abazali bakhe bagcagcile bayindoda nomfazi, bagcace nje ngokwesintu baphelela. Kodwa athi umehamba afika athola ukuthi yena uyingane yakuboka malume bakhe, abese kuphika yena lokho ngesizathu sokuthi abazali bakhe bagcagcile basina bayindoda nomfazi kwabe sekutholakala yena. Yini eyenza ukuthi lo muntu onjalo aphike? Ingoba akacaciselekile ukuthi kusho ukuthini ukuthi uyingane yakuboka malume, uyingane yasekhabo mama lakho. Yingakho ke namuhla ngiyimpunga yesintu ngitha ngifike ngizokucacisa emhlabeni wonke jikelele ukuze wonke umuntu aqonde ukuthi kusho ukuthini makuthiwa uyingane yasekhabo mama wakho okanye uyingane yakuboka malume wakho. Lalela, ukuba yingane yasekhabo mama wakho kuhlukene kabili. Ukuba yingane yakomalume kuhlukene kabili. Kukhona ingane eba yingane yakomalume bayo ngoba nako izalelwe komalume bayo, uyise wayo wangayenzela lutho, isisekelo sayo sabakhona komalume bayo. Okokuqala lokho, leyo ngane kukomalume bayo noma ingane yakomalume noma ingane yasekhabonina layo ngokuthi itholelwe khona konina lume bayo, uyise wayo wangenza lutho. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi mhlambe izinto uyise uzozilungisa lengane leni sikhulile. Leyo ngane iba yingane yakonina lume bayo ngoba kusukela incane lengane izalelwe leyikhaya emagcekeni leyikhaya, yakhulela leyikhaya, isingethwe ithongo laleyikhaya, yabisikhishwa isindala isiyonikezwe isisekelo sakubo. Kodwa ithongo elinamandla phezukwayo yithongo lakonina lume bayo. Kuzaze kuthiwe nje lengane iyingane yakomalume bayo noma iyingane yakonina lume bayo, ingoba ithongo liyembethe nethongo linamandla phezukwayo, ingoba yithongo lakonina lume bayo. Asibuye ke size kulokwesibili. Kuyenzeka uthola ukuthi abazali bakho bagcagcile bayindoda nomfazi, bacaca nje kahle ngokuphelele kwabe sekutholakala wena njenganengane. Kodwa uthi mohamba okanye ufika kwimpunga yesintu, uhlala nempunga yesintu, ibisikutshela impunga yesintu ukuthi wena uyingane yakomalume bakho, wena uyingane yakuboka mama wakho. Kufanele ukuthi usuke kini uthathe imbuzi okanye icela uyihlo okuzalayo kini akushisela impepho, athi mekushisela impepho ubaba wakho okuzalayo abese kubika ukuthi wena njenganengane yabo usaya komalume bakho, kukhona into oyoyenza khona. Mhlawumbe uyokwenza isithebe njalo njalo. Kuyahluka ukuthi yini kusuke kufanele ukuthi uyenze. Ngifuna ukuthi uyiqondeke lokho ukuthi yenzeka kanjani ukuthi abazali bakho begcagcile ngokuphelele bese wena uphenduke ube yingane yakomalume bakho. Uzokhumbula ukuthi sithe lengane ngenkathi izalelwe la komalume bayo kunethongo lakhona komalume bayo elisuke liyembethe kuyilona elinamandla phezukwakho. Nakuba ke uzalelwa emgcagcweni abazali bakho begcagcile, kuyakwazi ukuthi wena wembathwe yithongo la komalume bakho kube yilona eliba namandla. Ayizuzwakala kahle mangiyibeka kanje, angiyibeke kanje. Lengane ezalwe emgcagcweni isizathu senza ukuthi kuthiwe iyingane yakuboka malume bayo nasi, ingoba abazali bayo abasuke beganene beyindoda nomfazi, ukuthola kwabo lengane abasuke benayo kusuke kuphakame ithongo lakuboka makoti oganele ekhaya, kwaba yilona elipha umkhwenyana kanye nengane yabo okumakoti oganele ekhaya ingane. Uthola ukuthi ingane yakambanjwa, umbanjwa uganiwe, eganwa kaNgcobo. Uma eganwa umakoti wakaNgcobo, ithongo lakaNgcobo
kwaba yilona eliphakamayo ngesizathu sokuthi kwambanjwa emagcekeni akhona kukhona izinto ezamabibi nezinto eziyizithiyo nezibopho ezicushiwe ukuthi umbanjwa umehlangana nomakoti wakhe bangakwazi ukuthi bathola abantwana kwaze kwaba khona izifungo ezifungwayo phezukwabo naphezulu komgcaco wabo ukuthi zibavalele abantwana bangabathuli bese kuphakama ithongo lasekhweni lakhe kwaNgcobo kube yilona elithi hayi ingane yethu ngeke ithi iganile bese ifika ingabatholi abantwana ngoba izolandelwa zinhlamba zokuthi ayibathola abantwana izigagulwe ngenyumba kungafanele bese liyaphakama lethongo kube yilona elikhipha ingane libaphe uzokhumbula ukuthi ngenkathi kuganiselwana kusuke vele kwakhe ukuhlobo kuba khona nesigaba la kulinganiswa khona ithongo la kubo kamakoti nethongo la kubo kamkhwenyana wena mawubheka usuke ucabanga ukuthi kusuke kwenziwani lapha nesigcawini ngenkathi sekuthemelezwa kusuke kungadlalwa akuwona umdlalo yingako bafowethu uma kuganiselwana uthola ukuthi uma ngapha kuhlatshwa inkomo kuzothatha uhlangothi luye ngale ngoba nalabantu laba sebakuhlobo yonke into abayenzayo ngoba sebeyizihlobo bayayihlukaniselana umuntu uma wesihlobo naye vele kusuke kukhona lapho ubumbano nokuthandana njalo njalo ingakho ke kuhlukaniswa kuthatha uhlangothi luye ngale olunye uhlangothi luye ngale angibuye ngize la ngikhona ngike kutheni ngizochaza ngokuthi ingane iba kanjani ingane yakomalume angani uyabona ke manje ukuthi abazali bawo lengane bagcagcine bayindoda nomfazi kodwa manje kwasukuma ithongo lakomalume bayo kwayilona elilethe emhlabeni kodwa lilethe emhlabeni nje izozalelwa esibongweni sikayise la kugane khona unina uma ke lengane isikhulu ihlangana nabantu abayincitha buchopho nabantu abayizithunywa kubantu njengempunga yesintu abangahloli nje ozothi mawuhleli naye phansi ukhuluma naye bese kukhuluma umuntu wakini kodwa ekhuluma ngempunga yesintu adlulise lenkulumo engiyishona athi hayi wena into eyenzeka wisipho sakomalume bakho ubaba wakho ukuze kutholakale wena kwakunenkinga kini kwaphakama ithongo lakomalume bakho kwayilona elibapha ingane lene wena okusho ukuthi ke wena kufanele ukuthi kuzinto zakho zikwazi ukunyakaza hamba uye komalume bakho ngoba uyingane yakomalume bakho ufike ulungiselwe khona izinto ufike ucelelwe khona izinto ofisa ukuthi zikwazi ukuthi zihambe kahle phezulu kwempilo yakho akugcini ke lapho bafowethu kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi ingane iyisipho sasekhabo makababwayo kwesinye isikhathi ingane uthola ukuthi iyisipho sakuboka gogo wayo kuyahluka ngokuthi iliphi ithongo elithema liphakama ngokubona inkinga ethile labe selithi alixazulule leyo nkinga hayi bafowethu angingageqa amagula ngimpunga yesintu angethemba ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe ebengukhuluma nalenkulumo ebesiyidlulisa ikwazile ukuthi iwenze umqondo uma kuukuthi mhlambe ayizange ikwazi ukuthi wenze umqondo ikwenze kuba nogwaja omhlophe ugijima ehlungweni sesiyokwazi ukuthi sixhumane khona la kuma comment section sikwazi ukuthi sicaciselane uma kukhona la kube bufili bakhona ngimpunga yesintu ngizokwazi ukuthi ngiphinde ngibuye ngizocacisa ngawo umfanekiso oqoshiwe ngoba umfanekiso oqoshiwe yiwona ongakwazi ukuthi wenze kube lula ukuthi sicacise ngendlela ekuyiyona ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nithenge incwadi zempunga yesintu niphinde futhi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV lezinye zezinto ezithile ezixakile woze mphela ndaba wempunga yesintu sizohlala phansi sicubungule nje hayi ukuthi mhlambe uzohlola cha akuhloli awukwazi ukuthi vele ungathi unenkinga uyazi bese uthi uyohlolelana inkinga uyazi ngoba leyo nkinga yakho idinga ukucutshungulwa kuphunywe nesixazululo ukuthi kufanele ukuthi ilungiswe kanjani angageqeki bafowethu amagula ngempunga yesintu asithathe lo mfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga